Sawubona mngani, awuphinde usondele silalele nansi indaba yethu emnandi ethi uBhamuza inkosi yamaselesele. Ngolunye usuku mngani, ilanga lalishisa kakhulu likhipha umkhovu etsheni. Abantu babejuluka ngisho noma behleli phansi. Yingakho abaningi bakhetha ukuphuma bayihlalele ngaphansi kwezihlahla ukuze bezothola umthunzi basitheke elangeni. uSipho nabangani bakhe bakubona kuyithuba elihle lokhu lokuthi bahambe baye emfuleni baye kobhukuda khona bezophola nabo kuleli langa elalishisa kangaka. Bathuma befika emfuleni oSipho bafica amaselesele ezipholele nawo ebhukuda ngoba phela ayekuzwela nawo ukushisa. Kwabathukuthelisa oSipho ukufica amaselesele ebhukuda endaweni ababefuna ukuthi kube yibona ababhukuda kuyona. Bavele bacosha amatshe bawajikjela abaleka amaselesele ayakocasha. Athi amaselesele umesebalekile basalaka abafana uSipho nabangani bakhe bazibhukudela bodwa ngokukhulu ukukhuleka. uBhamuza iselesele lalinesibindi esikhulu wagibela esihlahleni wababuka abafana ngesikhathi bebhukuda wayesebeyamemeza wathi, "Hayibo webafana yimani bo, ake nime sikhulume, anisho-ke webafana nisishayelani nisixoshelani thina emfuleni ngoba phela umfula mkhulu singakwazi ukuthi sibhukude sonke sijabule sonke. Kungani nifuna ukubhukuda nodwa? Sizweleni nathi bafana, nathi siyathanda ukubhukuda, nathi siyakuzwela ukushisa." Balibona abafana iphutha labo ngoba uBhamuza wayiqinisile umfula wawumkhulu kakhulu ukuthi bangabhukuda bodwa kuwona. Base beyaxolisa kuBhamuza bamcela futhi ukuthi abaxolisele nakwamanye amaselesele ababewashayile bawaxosha amanye bawalimaza. Base beyawamema amaselesele ukuthi aweze bazobhukuda bonke emfuleni kungaxatshanwa. Amanye amaselesele amhlonipha kakhulu uBhamuza ngesibindi sakhe kusukela ngalelo langa ambeka ukuthi uyena owayesezoba inkosi yawo. Iyaphela la indaba yethu kaBhamuza inkosi yamaselesele mngani. Ngiyathemba ukuthi uyijabulele kakhulu futhi kukhona okufundile kuyona. Mina mngani engikufundile ukuthi uma kunento ongayiboni kahle noma engakuphethe kahle kubalekile ukuthi sikhulume singathuli nje kanti izinto ziyonakala. Okunye ngikufundile mngani ukuthi izilwane kumele siyithande, sinakekele, siphilisane nazo ngoba umhlaba kaNkuluNkulu mukhulu. Siyakwazi ukuthi siphile sonke nezilwane kuwona. Asihlangane futhi odabeni lwethu olulandelayo mngani ngokuzayo. Okwamanje cindezela ulike, ucindezele usubscribe khona sizobona phela ukuthi ukhona futhi uhleli nathi.